Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele abezwayo njengamanje izwi lami ukuba sivala amehlo sivule ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla eseyizwi lakho, inhliziyo zethu zikwazi ukulondoloza, ziligcine ngaphakathi kwethu, impilo zethu zibe ngumhlabathi ovundileyo. Usithethelele amacala ethu Nkosi uJesu, usigcwalise ngothando lwakho, sikwazi nathi ukubathethelela laba basonayo, size siyinqobe inyama yethu nakho konke ukudwanguza ngamandla akho, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele usheshise uthathe iBhayibheli elikhona endlini, ikakhulukazi laba bathi bayakholwa basindisiwe uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zabo. Usheshise uthathe iBhayibheli elikhona endlini, ungabisabuza nokuthi elikabani. Inkosi mayivumile noKristu Jesu mayinkosi empilweni yakho, sheshise uthathe iBhayibheli ulivule kuze sizoba nokuqonda masivula imibhalo, masithi siyakholwa siyafunda imibhalo ukuthi iyona yiphi indlela ekumele sihambe ngayo esiholela ekuphileni, ngoba uNkulunkulu nezwi lakhe bamunye. Asihlaleke ezwini sihlole imibhalo ngoba sinokuphila kuyona. Wena ongenalo iBhayibheli, sheshisa uvule ifoni yakho mine-app yeBhayibheli, uvule kwi-app iBhayibheli lakho kuze sizoba nokuqonda. Mungenalo iBhayibheli, thatha ifoni lonayo udownload iBhayibheli kuze sizothi masifunda sihambisane sonke ndawonye, sizoba nokuqonda, kuze uzokwazi ukuyisindisa nawe kulesi sizukulwane esiphambene esiphila kusona. Angihambi-ke ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Bingelela nondaba. Amen. Sibingelele bazalwane ngomusa nangothando, sisho ukuthula makube kunina nonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Sithi siyabonga ngegama likaNkulunkulu ukuphila esinakho manje, okuvela kuye ongumsunguli wakho konke, nongumphelelisi, nongumphethi wakho konke okukhona emhlabeni. Silokho sithule lobo bufakazi ukuthi uNkulunkulu munye, akanaye umphelezeli, akanaye umhlangabezi, akabonisani namuntu, akekho uNkulunkulu osemva kwakhe noma ongaphambi kwakhe noma eseduze kwakhe. UNkulunkulu weqiniso, ungulizwi, okhona, owayekhona, nozayo, ophila okwaphakade. Lapho avula khona akekho ongavala, lapho avale khona akekho ongavula. So uma uNkulunkulu ekunikile izahluthulelo noma ekuvulelile ngezahluthulelo zakhe okuyiqiniso, uyakukhulula ekutheni uphume emaketangweni obumnyama ngokuba ube nomusa kuwe. Kodwa-ke uma uNkulunkulu ezamile ukuthi-ke akukhulule, wena wanqaba, wena uboshiwe wisigqila sobumnyama. Ngalokho-ke umusa unqabile, njengabo basekuqaleni abanqaba umusa. Kusukela kwisikhathi sikaNowa, ngesikhathi uNkulunkulu efuna ukusindisa abantu, kwasindiswa abantu abawu-8 kuphela kwinkumbi zabantu ababekhona. Umkhumbi wayekhile uNkulunkulu ukuthi abantu abafuna ukusindiswa bagibele kuwona. Azange babe naso isikhathi, badla, baphuza, banikelana ebufebeni,
bajabula babhiyoza. Washumayela uNowa iminyaka 120 bengakholwa abantu, bengafuni futhi ukwenza intando kaNkulunkulu, kwaze kwafika isikhathi ukuthi uNkulunkulu avule wonke amawindi amanzi, kwagcwala ichibi lamanzi emhlabeni uzamcholo izinsuku ezu40. Lawo manzi ahlala emhlabeni izinsuku ezu150. Ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuqeda ngayo yonke into ekhona ephefumulayo eyayiphila emhlabeni. Ngalokho ke uNkulunkulu waba nomusa kuNowa nesizukulwane sakhe, kwaze kwafika isikhathi sokuthi kutholakale uAbraham noSara owazala isizwe esaphuma okhalweni lukaNowa kuze kuzofika kuIsrael. Lo wayeGibhithe uNkulunkulu wenza njengoba ethembisile ukuthi ke uyobavakashela ngesikhathi ekhuluma ngomlomo kaJosefa. Ngempela uNkulunkulu wabavakashela ngoMose, wazobakhipha ehluphekeni nobuseqhileni bokuba izigqila zaseGibhithe. Khona sebakhiphile, abanye bakholwa abanye abakholwanga, engangokuba ehlane babehlupha uNowa uMoses, babemhlupha uMose, bemfuna lokhu nalokhuya, bembalisela bemncikisela ngokuba bebona umusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu wenza izibonakaliso khona kunjalo babemthuka abantu, ngakho kuba uMose wabizelwa entabeni ukuba yolanda imiyalelo kaNkulunkulu. Abantu basala bakha iduna ngobucwebe, basabisa uAaron ukuthi uMose akasabuya, bazi kwenzakaleni. Uma kuwukuthi abafuni ukuthi abakhele uNkulunkulu ozobahola, uzubona ubula babantu bazombulala bamsabisa. Ake uAaron ayikho into ayenza, wathi abalethe amacici nako konke ubucwebe babenabo, wabakhela iduna. uNkulunkulu wayibona esentabeni lento, wathi abantu ufuna ukuqeda ngabo, wabanxusela umusa wakuMose, wabanxusela wathi bazothina abantu bezizwe ngokuba labantu bakhiphile. Bazothi abantu bakhiphele ukuthi uyababhubhisa ehlane. Wabanxusela uMose, wanomusa kuNkulunkulu. Uthe mesefika uMose sezibonela ehamba noJoshua, wacasuka uMose, walahla phansi ama-tablet ayewaphethe, amatshe ayibhale kuwo imiyalelo kaNkulunkulu, yayibhalwe uNkulunkulu ngeminwe yakhe leyo myalelo. Hayi-ke uMose mefika abantu bayabhiyoza, bayajabula, uyafica badumisa, bakhonza isithombe seduna lenkomo esakhiwe ngegolide. uMose wayesesithatha isishisa sabo umlotha, wasifaka emanzini, wathi abasiphuze. Wayesethi-ke kulabo abangakuyena beze kuyena, kulabo abangekho ngakuyena basale nganeno. Nowa beza ngakuyena, wathi akukhishwe inkemba, kuqedwe ngabantu abayizoni. uNkulunkulu wenza isibophezelo, wathi leso sizukulwane esasisehlane ngeke size sifike emzini noma kule ndawo ethengisiwe eKhanani, umuzi onoju nobisi. Ngalokho-ke leso sizukulwane saphelela ehlane, ngoba naye uMose ngenxa yey'nkinga zakhona ehlane wasala, wangangena eKhanani, kodwa bangena ababehamba naye. Kodwa ngenxa yokuthi uMose wayethembakele kuNkulunkulu, wayethanda futhi ukwenza intando kaNkulunkulu, wasindiswa ngokuba uMose usezulwini, noma singathi usemzini wabangcwele. Ngalokho-ke uNkulunkulu uzama ukusindisa abantu bayamthuka. Wathumela abaprofeti bakhe ukuthi baxwayise abantu ukuthi lezi zinto abazenzayo zokukhonza izithombe nokukhonza amadlozi nokuthi bafebe, baphuze, badakwe,
balalane ngaphandle komshado baphinge baphendula ivangeli likaNkulunkulu balidayise abayiyeke lonto ngoba uNkulunkulu akuyona intando yakhe ukuthi kwenzeke lokho. Abantu abazange bafuna ukuzwa kusukela kubabusi amakhosi inkosi ezazibusa kuza kubantu ababekhona emphakathini. uNkulunkulu waze wakhuluma ngoMose wathi ke ngokuba labantu bangicanukile ngizobakhela umhawu ngabantu abangesiso isizwe. Okusho ukuthi umusa wasuzophucwa bona unikwe labo abangesona isizwe. Labo abantu abangesona isizwe kusho ukuthi abasona isizwe sikaNkulunkulu. Yebo zikhona izizwe kodwa khona isizwe sikaNkulunkulu sabantu abangcwele. Ngalokho ke uNkulunkulu uloke ezamile ukunxusa ukuthi abantu babuye nganene basindiswe bayeke ukwenza izinto eziyizeleze. Izwi likaNkulunkulu liyiqiniso andilona limile okwangona phakade engangokuba abantu abaningi bazobhubha babhubhele ebumnyameni ngokuba abafuni ukwamukela iqiniso bakhetha ukuhamba ngezindlela zobumnyama ezijabulisayo enyameni ezibukeka zizinhle ngokuba nombhalo uyasho uzubona ukuhlakanipha kwaNkulunkulu konke akushoyo nokugcwaliswa isiprofethi okuyenzeka uthi indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kodwa ke uNkulunkulu ukala imoya mesithenye khona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho ukufa. Ubuhlakani kwaNkulunkulu lokho okukhombisayo ukuthi noma ngabe yini esiyenzayo siyenza ngongazi ngenxa yokuthini siyanqaba ukuthi uNkulunkulu asihole njengokuba nabo abantwana bakaIsrayeli bagcina sebethi abasafuni ukuholwa uNkulunkulu ngabaprofeti sebefuna manje bona ukuthi babe nenkosi yabo emhlabeni abasafuni ukuholwa inkosi yasezulwini. Umusa kaNkulunkulu khona kunjalo wathi kulungile ngizoninika inkosi kodwa lozo zinto lezo ziyonixaka egcineni. Nangempela isiphetho sabanjalo ngokuba inkosi yokuqala yabusa uSawulu wenza njani? Waphuma endleleni wayofuna ukukhuluma namadlozi wakhonza izithombe. Yini abantu bafuna kwenzeka intando yabo uNkulunkulu balulele isandla kodwa still uNkulunkulu ziyamcasula zonke lezi zinto lezi enizenzayo. Wathumela abaprofeti bakhe ke benikhuza kwaze kwafika le kutheni ke athi uzozifikela yena. Wayesakha ke wabumba indodana ingane esiswini somuntu wesifazane noma esibelethweni somuntu wesifazane. Wathi igama layo ukuthi uEmmanuel. Wayibiza ukuthi kuyothiwa ungumluleki iyakuba uNkulunkulu waphakade iyona yokuphetha umbuso obusemahlombe awo iyobuso kwangona phakade. Awu nangempela yafika lengane le igama layo utheme sizofika kuseqala iTestament Elisha. Wathi igama layo ekuthumela ingilosi ekhuluma noMaria. Wathi igama lengane le igama layo nizoyibiza ngokuthi uJesu uEmmanuel. Usho ukuthini uEmmanuel? Usho ukuthi uNkulunkulu nathi. So uNkulunkulu wakha lengane ukuze ehlele kuthina azokwazi ukuthi asifundise manje yena qobo lwakhe. Azosifundisa uqobo lwakhe indlela zakhe zokuphila ukuze sibuyiselwe kuye. So uyawubona umusa wandiswa uNkulunkulu ufuna ngabe useqedile kodwa ke uNkulunkulu lokethi ke akuyona inhloso yami ukuthi abantu baphele babhujiswe kodwa umlilo wona uphenjiwe phansi kwabafileyo. Nkosi uzube nomusa kulabo uba nomusa kubona ngamandla akho. Siyazinxusela Nkosi ukuthi ke umusa wakho mawehle wande izwi lakho lithinte abantu ezinhliziyweni ukuze beze ekuphendukeni ngokuba umhlaba uza kubhubha ngomlilo kushe konke okuphakathi nemisebenzi yenu le nichoma ngayo. Kuzofika isikhathi esibi njengokuba safika ngesikhathi sikaNoah. Abantu bengazi ulethiwe umkhumbi ukuthi abafuna ukusindiswa bagibele
kwasindiswa abantu abawu-8 kusho ukuthi vele njengoba isho nencwadi ithi baningi babiziwe kodwa bayingcosana abaya kukhethwa. Maningi amasonto, yazi maningi amasonto, kodwa khona emasontweni baningi abantu abangeke baze bawubone umbuso kaNkulunkulu khona besonta. So uma uNkulunkulu esezela yena incwadi kaJohane, yefika lapha incwadi kaJohane uzosencwadi yamaHebheru chapter 1 futhi incwadi kaJohane chapter 1 ithi uNkulunkulu weza kokwakhe kodwa zange bamfune. Johane chapter 1 starting from verse 3. Incwadi ivangeli ngokukaJohane. Yes sir. Isasuko sokuqala ivesi lesithathu. Yes sir. Konke kwavela ngaye. Yena uveze konke ulizwi wayekhona eqaleni yokhona. Yena wayebuNkulunkulu. Yena unguNkulunkulu. Indaba bayiBhayibheli yakutshela. So uma ke le ndodana esiyakhile esengena kuyona ungena ngokuthi emva kokuthi ibhabhathiswe egameni elingazange livezwe ngenxa yokubalekela ukuthi abantu bazophambanisa iBhayibheli. So uyabhabhathiswa ekuphendukeni ukuze abantu baphenduke, kodwa yona ayizile ukuzobhabhathisa abantu ukuthi beze kuphendukeni kuphela ngamanzi. Yona izofaka isiphiwo, izonika thina isiphiwo sikabani? Sikamoya. Moya unjani? Ongcwele. Yilo moya lo weqiniso ekhuluma ngawo kunye incwadi kaJohane chapter 16 ekhuluma ngayo umoya weqiniso. So uthi lana, haleluya, konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Konke angikhathali ukuthi ngabe yini, konke okukhona emhlabeni kuvele ngaye. Noma ngabe yini, ithi abantu bayokwakha bazenze uNkulunkulu bathi bakha izinto ezimbi ezibulala bona. Imoto iyabulala, iselfoni iyabulala, ukufeba kuyabulala, lama dating app ayanibulala. Ukudla enikwenzayo nina ngokuqonda kwenu kuyanibulala. Sinike ukudla kwendalo phansi enhlabathini, nakuthatha ukudla nakuprocessa nakufaka kuma-can kuya expire kwenza yonke into. Kuyasibulala, kusilethela i-cancer, kusilethela zonke izifo. Kuyasibulala, sanikwa amakhambi phansi enhlabathini, abantu bafuna ukwenza amaphilisi emalebo ngenxa yokuthi bafuna ukwenza inzuzo yabo. Kuyasibulala lo maphilisi abasenza igqila zokuthi be igqila zezidakamizwa. Do you understand? Abantu benza izinto ezimbi. Aphinda asho futhi uNkulunkulu akhulume ngoDavid umprofeti wakhe athi yebo ningoNkulunkulu kodwa ke niza kufa. Ningamadodana ophezu konke kodwa niza kufa njengababusi. Ngokuba nenhlabathi ngizophenduka inhlabathi. Mina ngibusa ukuphakade. Uma ngiphakamisa isandla sami akekho ongavimba. Umoya oyingcwele uthi indlela zakhe zingaphezu kwendlela zethu. Indlela acabanga ngayo noma imicabango yakhe ingaphezu kwemicabango yethu. Athi yini ongangenzela yona? Angihlale emathempelini enziwe ngezandla. Ngokuba ke izulu isihlalo sami sobukhosi. Haleluya, glory to God. Umhlaba isenabelo sezinyawo zami. Usho uNkulunkulu. Athi ngiphila okuphakade. Lalela usho njalo na Jesu Kristu. Athi ke ithe usho uDavid ekhuluma ngoJesu Kristu. Ethi inkosi yami ithe enkosini yami, hlala ngakwesunene sami ngize ngenze izitha zakho isenabelo sezinyawo zakho. Do you understand? Aphinda athi yena futhi umhlaba isenabelo sezinyawo zami. Izulu akuyena uNkulunkulu lo. Jesu Kristu uNkulunkulu. Yes Lord. uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu Jesu Kristu. Amen. uNkulunkulu munye. Yes Lord. Akashonga ukuthi ezulwini khona uNkulunkulu abathathu. No. Abantu ba confused ngokuba kwathiwa hambani nezizweni zonke. Amen. Izizwe zonke. Niba nakho abafundi labo bakholwayo nibabhabhathise egameni likaYise, egameni. Ubani igama likaYise? Ubani igama lendodana?
Ubani igama likaMoya Oyingcwele? Akasho uJesu Kristu ukuthi konke licela egameni lami kuyakwenziwa. Eh? Hallelujah, glory to God. Uyabuza uNkulunkulu ekhuluma. Uvula uqonda. Ingakho sithi sishumayela lokho esithathe eBhayibhelini, lokho uMoya Oyingcwele okwambulayo. So, uyasitshela ukuthi yena uyikho konke. Methi kuPetru ngiyakwakha idola lami, ibandla lami ngelidwala, amasango kaSihoko ngeke azaphumelele. Okuboshiwe emhlabeni kuboshwe ezulwini. Okukhululiwe emhlabeni kukhululwe ezulwini. So uma ungalamukela izwi ubuyisiboshwa. Uma ulamukela ukhululiwe. So manje incwadi ke ithi wenze konke. Konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe. Ngaphandle kwakhe Akuvelanga akuzange lutho. kuze kube khona lutho. Kukho konke okuvelileyo. Akuzange kuze kube khona lutho ngaphandle kwakhe. Kukho konke okuvelileyo okukhona. Lokho okukhona njengamanje eqhamuka kuJesu Kristu. You understand? Indodana yaphuma esifeni samaria iqhamuka kuKristu. Igama lakhe lelo. Uyathanda uyalivuma noma ulivumi ithi alikho elinye igama ongasindiswa ngalo ngaphandle. So uthi wena ukhonza uBuddha, ukhonza amadlozi, ukhonza uShembe, ukhonza bani, niyababala, nikhonza izithombe. Kodwa linye igama esinikiwe ekuyilona lethu ukusindiswa. Uthi yena akanamphelekezeli, No. akanamonisi. Akekho uNkulunkulu emva kwakhe. Uthi yena uAlpha noOmega. uAlpha noOmega kusho ukuthi umqali ungumgcini. Hallelujah. Akekho umuntu. So wena ufuna ukuzakhela okwakho. Okwakho kukuyisa kuphi ekubhujisweni. Into edala ukuthi nina nibe nenkani nina abantu bayakholwa abangakholwa into edala ukuthi kube khona impikiswano nokushayisana kwembono. Mina angishayisani nombono ongoshayisani nomuntu ngokuba uyiqiniso umbhalo obhalwe phansi eBhayibhelini lekuthatha khona ke umbono kaNkulunkulu hayi wami. So lo mbono kaNkulunkulu umile okuphakade. So uthi yena konke kukhona ngaye. Akukho khona kwazivelela nje. Konke kwavela ngaye. Do you understand? Hallelujah. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakukuye. So ukuphila kwakukuye. Uyena oletha ukuqonda. Uyena oletha ubuhlakani. Uyena oletha ulwazi. So uma ungenalo ulwazi lakhe ithini incwadi? Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kwabantu, ukuphila. Mesedalile usedala ukukhanya. Kodwa ke kancane khona into azoyisho emva kwala. Kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu. So usedala yonke into. Usethumela umuntu thizeni. Lo muntu akamthumeli nje indaba yensambatheka. Umthumela isizathu esithize. Ithini incwadi? Kwavela umuntu ethunyiwe nguNkulunkulu. Igama lakhe linguJohane. So kwavela indoda igama layo uJohane. Le ndoda le ubaba wakhe ngencwadi kaLuka ngesikhathi ehleli lapha kwi-altar ehlisa impepho njengosiko oludala ezoletha umkhuleko kuNkulunkulu kwaseqhamuka ingilosi. Yahlala eduze kwe-altar yasikhuluma naye wathuka woma yamtshela ukuthi ke wena usumdala ngithi nonkosikazi wakho nibadala unkosikazi wakho uyinyumba kazali. Kodwa ke uNkulunkulu uza kunibusisa ngengane igama layo ibizwa ngokuthi ke uJohane. So le ndodana le njengoba ilethwa ingilosi igama layo bonke kufika kudlule yona izoba ufakazi. Yes Lord. Izofakaza ngalowo ozolandela. Ingakho umprofeti uIsaiah kwincwadi kaIsaiah chapter 40 verse 3. Isaiah chapter 40 verse 3. Isaiah khuluma ngayo lengane le ememezayo ehlanje.
Incwadi uIsaya isahluko 40 verse 3. Izwi liyamemeza lithi lungisani qondisani. ehlane indlela kaJehova. Izwi liyamemeza ehlane lithi qondisani lilungise indlela kaJehova. So uma lisho njalo kwincwadi kaMathewu aphinde futhi akhulume kuchapter 3 athi mina ngilo okhulunywa ngaye umprofethi uIsaya wathi izwi lomemezayo ehlane. Amen. Hallelujah. Yes Lord. Khuluma. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesithathu, Incwadi kaMathewu le isahluko sesithathu verse lokuqala. verse Ngaleyo mihla kwavela uJohane. nje le ekhuluma khona Verse 3. ngokuba uJohane. Yes Lord. So uJohane uthunyiwe njengoba incwadi ikhuluma ngaye kwincwadi kaJohane chapter 1. Yes Lord. Verse 3. Yes sir. Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofethi uIsaya Incwadi kaMathewu chapter 3 verse 3. ithi Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofethi uIsaya. umprofethi uIsaya waprofetha ngoJesu Kristu. Yes Lord. Waphindwa waprofetha ngoJohane. Yes Lord. Bawofakazi ababili abathunyiwe. Yes, Lord. Le ncwadi le esambula abantu abaningi abajidayo ikhuluma ngobufakazi ukuthi obani abafakazi abezayo samele kufika abaprofethi abawu2 ngenxa ukuthi nona abafundisi abangazi lutho abangambulelwe izinto zaNkulunkulu asihlekisi ngabo kodwa ke sithi abazithobe basuke kwipulpit uma bengenalo ulwazi bengambulelwe ngokuba yini baphambanisa izinto bese abantu badukelwe uqonda balahleke baphile ngethemba elingekho. Kodwa ke sithi ke lo buye no ongufakazi Yes Lord. omemeza ehlane njengoba ithi incwadi ke kaJohane chapter 1 ithi verse 5. Yes Lord. Ukukhanya ebumnyameni. Khanya ebumnyameni. Kepha ubumnyama abukwamukelanga. Abuzange bufune ukwamukela ukukhanya ubumnyama obumuntu odalwe uNkulunkulu ngenxa yokuthi ke umuntu usephila ngentando Yes Lord. yokuduka. Yes Lord. Umuntu ufuna ukuzenzela umathanda udukile. So umusa uNkulunkulu uzele yena ulethe ukukhanya uqale waletha ufakazi ozosho ukuthi ke mina ngithunyiwe ukuthi ngizoqondisa ngizomemeza ehlane lomhlaba esiphila kona. Yes Lord. Amen. Uzomemeza ehlane uzomemezela ukuthi abantu abaphenduke. Yes Lord. Abaphenduke abantu ezonweni zabo ukuze basindiswe kulolu laka oluzayo ngokuba kwathi neqhamuka izifebe nabasadusi ziza kuyena wathi inzalo yezinyoka ubani onxwayisile kulolu laka oluzayo khulu abantu babona ukuthi bayizoni baphenduka ngokuba inceku kaNkulunkulu ikhuluma izwi eliqondile ikhuluma ukubhalwe phansi imele iqiniso. Akazange asho ukuthi ozani izolandiswa kahle ehlane. Azange asho ukuthi ozani nizolanda impepho noma khandlela noma lethana amakhandlela seninika amanzi abosisiwe. No. Hallelujah. Lo uzomemeza ehlane uthi abantu abaphenduke. Yes Lord. Uthini bright? Hallelujah. Ngokuba nguye akhuluma ngaye umprofethi uIsaya ethi izwi lomemezayo ehlane lithi lungisani indlela yenkosi. Yayizona le indlela uNkulunkulu indlela yakhe. And uyasho ufunda kwincwadi kaIsaya cabanga kwincwadi kaIsaya kuningi nje ulwazi oluchithiwe lapha ngokuthi uNkulunkulu uthi kuyakuba khona indlela yabangcwele. Indlela yabangcwele okungcolileyo akungeni. Kaphinde futhi kwincwadi yesambulo aphinde asho futhi athi ke ngaphandle kukhona izifebe kukhona idakwa khona abantu nabathakathi. Incwadi isambulo
22 verse 15. Verse 15. Ngaphandle kukhona izinja Khona izinja, nabathakathi abathakathi, nezifebe nezifebe, nababulali nababulali, nabakhonza izithombe. lalela angijwayeza kuthiwa ezulwini ngaphandle akungeni lutho ongcolile. So ngitshele wena ofuna ukugcwalisa izinkanuko zakho uphika into ebhalwe phansi eBhayibhelini kodwa uthi wena usindisiwe. Ikuphi lokho okholelwa yibona? Ngifisa ukwazi. Hallelujah. Ngokuba angijahile ngingakunika no 10 years ukuthi uhambe ufuna impendulo. Kodwa ke iBhayibheli lithi konke okubhaliwe ngaphambilini akubhalwanga nje umuntu ngoqonda kwakhe, kodwa kwabhalwa ukuthi thina silungiswe, siqondiswe, sifundiswe, siyalwe ngendlela kaNkulunkulu ukuze sibe nethemba nokukholwa, ngokuba ayikho enye indlela ukukholwa ekuzwa ngayo. Incwadi kaMaroma isahluko 10 verse 17 iyakutshela ukuthi ayikho enye indlela iyodwa Incwadi indlela eletha ukukholwa iyodwa. Ithi incwadi kwabaseRoma isahluko 10 verse 17. Yes sir. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ngokuthi ulalele. Fanele ulalela yini? ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Ukuzwa nokulalela kuvela ngani? Ngezwi likaKristu. Ngeke uzungitshela ukuthi awufuni ukuzwa izwi likaNkulunkulu kube uyena odayela amadlebe akho ukuthi ulalele izwi lakhe. Awusafuni ukuzwa, usuyadelela utshela ukuthi uhlakaniphile. Amadlebe lawo alizwa izwi leqiniso likaJesu Kristu. Njengoba ungafuni ulamkela uzolifica ezulwini likulindile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Izwi likulindile ngokwesokunene sikaNkulunkulu likumele nezono zakhe ezinqwaba. Ungafuni ukukholwa ngokuba ke lawo akholwayo nabaholwa umoya engcwele. Incwadi yaMaroma chapter 8 verse 14 ithi chapter 8 incwadi yaMaroma chapter 8 verse 14. Hallelujah. Ngokuba labo abaholwa hallelujah. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu. Ngokuba bonke abazile izwi kaNkulunkulu bakholwa. Labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Labo abakholiwe bangabantwana kaNkulunkulu. Yes Lord. You understand? So uma wena ungakholelwa ekutheni ufuna ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zakho ukuze ke uthethelelwe izono zakho bese unikwa isiphiwo sikamoya engcwele. Uma ungafuni ukukholwa yilokho uboshiwe. Wena usuzahlulela ukuthi awufanele umbuso noma umusa kaNkulunkulu. Wena usuzibonile ukuthi wena uyisoni, uright ekutheni ube yisoni, ufele khona esonweni sakho ngoba uJesu Kristu wakhuluma kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 21. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane. Yes sir. Isahluko 8. Yes sir. Verse 21. Yebo. Khona waphinde wathi kubo, wathi kubona, ngiyamuka mina ngiyahamba. Uthi yena uzohamba yena. uNkulunkulu uthi yena uzohamba ngokuba nina nifuna ukulalela kuhlelwe God. You understand? Niyakungifuna. Noma seningifuna Nifele ezonweni. Niyafela kuphi? Ezonweni zenu. Niyafela kuphi? Ezonweni zenu. Yalithi iBhayibheli yonke into lakutshela yona. Lithi iBhayibheli ke ngiyahamba mina. Niyakungifuna kodwa ngeke ningithole bese niyafa nifele ezonweni zenu. Lapho ngiya khona mina. Lapho ke ngiya khona mina. Ningeze nina. Ngeke nize izolonto le. Ingakho lithi ngaphandle kukhona izinja. Kukhona izinja. Hallelujah. Nabathakathi. Hallelujah. Nezifebe. Kukhona izinja nabathakathi nezifebe. Nababulali. Nalabo ababulala abantu. Nabakhonza izithombe. Nalabo abakhonza izithombe. Nabo bonke abathanda nokwenza amanga. Izolonto le. Bible li straightforward. Liqondile. Alijingi. So mase ke
ngale kwincwadi yaJohane chapter 1 sisafuna ukudila nayo ukuthi weza kuthina njengoba ke wathi uyahamba futhi kwincwadi kaJohane chapter 14 no 15 wathi ke lesiya khona sikazi ukwazi ukuthi siye uyosilungisela usho njalo kwincwadi uthi khale kababa nezindle eziningi so ngiyahamba ningakhathazeki inhliziyo zenu ngoba ukhuluma nabakholwayo manje ukuthi inhliziyo zabo mazingakhathazeki. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 Yes sir. Uma ningithanda, uma nimthanda uKristu niyakugcina imiyalo yami. so kwenzani? Niyakugcina imiyalo yami. Uma nimthanda uNkulunkulu niyakugcina imiyalo yakhe. Uma nimthanda, lalela, uma umthanda uNkulunkulu uzophikisa lutho. Haleluya, God, haleluya. Haleluya. Ngeke uzophikisa lutho ubhalwe phansi eBhayibhelini. Why? Ngokuba uyamthanda. Uyakholwa amadlebe lawo akudalele wona ukuthi ube nawo. Khona abantu abangenawo manje abangezwa. Yes Lord. Khona abantu abangakwazi ukukhuluma bayafisa right ukudumisa uNkulunkulu. Baba ngokuphila kwabo. Khona abantu abangezwa abafuna ukuzwa ngoNkulunkulu. Khona abantu abangakwazi ukuhamba bayamdumisa uNkulunkulu kodwa banazinyawo. Wena unikwa konke. Unikwa amadlebe. Hallelujah. Unikwa amadlebe. Yes Lord. Wanikwa umlomo. Yes Lord. Wanikwa amehlo. Yes Lord. Still awufuni ukumnika udumo. Yes Lord. Awufuni ukuzwa. Awufuni ukukhuluma ngomlomo wakho umnika udumo. Ngamehlo wakho akukhona kodwa awufuni ukubona. Ukukholwa ngokubona yiloko okuthandwa wena. Amen. Amen. Yini? Ingokuba ke yakubusa umoya wongcola. Yes Lord. Dukile. Amen. Ingakho ke ethi ke kulabo abakholwayo. Hallelujah. Uma ningithanda, Uma simthanda niyakugcina imiyalo yami. siyakugcina imiyalo yakhe. Yes Lord. Yes Lord. Hallelujah. Ngiyakucela kuBaba. Ngifuna uverse 1 chapter 14. Hallelujah. Uthini? Verse 1. Chapter 14 na uverse 1 awuboni. Inhliziyo yenu Uthi mayingakhathazeki. kulabo abakholwayo inhliziyo zabo mazingakhathazeki. Kholwani nguNkulunkulu. Sikholwa ubani? Kholwani nguNkulunkulu. Uma ethi ekhuluma lapha encwadini efunda manje le verse efunda utheni? Uma ningithanda, Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. bese athini ku verse 1? Izinhliziyo zenu mazingakhathazeki. Kholwani nguNkulunkulu. Uyamuzwa lonto le? Indodana iyakhuluma. uNkulunkulu ukhuluma kwindodana. Uthi ke uma ningithanda mina niyakugcina imiyalo yami. Kholwani ningakhathazeki. Kholwani uNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphila. Indodana kaNkulunkulu ophilayo. Ingakho bebuza efuna ukubahlola ukuba aqonda yini. Athi ke abantu bathi ngubani? Bathi abanye bathi uJeremiah, abanye bathi uElisha, abanye bathi umprofeti uIsaiah. Athi nina nithi ngubani? Athi uPetru wena uyindodana kaNkulunkulu ophilayo. uKristu. Athi ubusisiwe wena Simon kaJona. Hallelujah, glory to God. Ngokuba inyama negazi ayizange izikwambulele lokhu kodwa ubaba osezulwini. Ubaba usezulwini kodwa ukhona yonke indawo. Hallelujah, glory to God. Yayizwa lonto le. Hallelujah, hallelujah. Ubaba usezulwini kodwa ukhona yonke indawo. Ayikho into efihliwe phambi kwakhe. Wazi konke ngezwi lakhe. Lihlola imidlizo yomuntu. Lihlola konke, akomelisa umuntu ngokuhamba kwakhe ngemsebenzi yakhe. Kholwani nguNkulunkulu. Kholwani nguNkulunkulu. Nikholwe nayimi. Sikholwe nayindodana. Indodana uNkulunkulu uphila kuyona. Uyabatshela ukuthi kholwani kulo ngithumile. Kholwani. Uma ungakholwa. Khona ukusina kukujeqeza. Yazi kuyasina kuyakujeqeza. Akukujeqezeli nje ukuthi wena uzothola ice cream noma uzothola sweet. Uzothola ngiswephu. Uzothola iswephu esishisayo somlilo eqhibini. Lapho khona uyojeziswa isijezo bese ukhuluma ngaso. Kuyasina kuyakujeqeza. Kusinela ukuthi wena awufuni ukuzwa.
Amen. Utshela ukuthi uhlakaniphile emehlweni akho. Into lenza ukuthi nina ninqabe iBhayibheli kodwa nithi niyakholwa niqamba amanga ingokuba nina nibuswa umoya wenkohlakalo. Yes, Lord. Nikhohlakele. Amen. Lisho kahle iBhayibheli la. Lithi umuntu angabi nabafazi abaningi. Yes, Lord. Umuntu angadivorce. Yes, Lord. Umuntu angaqamba amanga. Umuntu angafeli. Amen. Umuntu angadaka utshwala. Umuntu wesifazane angaluki. Umuntu wesifazane angagqokisi komuntu wesilisa. Umuntu wesilisa angagqokisi komuntu wesifazane. Amadoda angalalani wodwa. Umuntu angalali nesilwane. Kodwa zonke lezi zinto niyazenza lo nithi uNkulunkulu akabheki ngaphandle lomuntu. Kodwa ligcwele ukonakala. Anifuni ukuzwa. Amen. Yes, niyakholwa. Anifuni iBhayibheli, anifuni abafundisi beqiniso ukuba nina ni guilty nizoni. Hallelujah. Ningaba kayihlo. Uthi incwadi chapter 8 verse 44. Hallelujah. Dedala ukuthi banqabe izwi. Athi uNkulunkulu uJesu Amen. kwenziwa yini ingawezwa amazwi ami? Yes. Kanjani ingezwa? Amen. Kwenziwa yini ningawezwa amazwi ami ngokuba lamazwi incwadi ifunde lo ncwadi hambe ku chapter 6 verse uzofunda uyifunde bese emva lokho kusakhombisa ukuthi le nto abayisukela abasukela izeleze chapter 6 verse 64. Hallelujah. Starting from verse 63. Incwadi ngokuka Johani isahluko 6 verse 64. Yebo. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa. Khona ayizolo nto nje. Yindaba incwadi lekhuluma ngokukholwa kodwa manje abantu bengafuni ukukholwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ingokuba uyazi uNkulunkulu wazi bonke ukuthi bakhona phakathi kwethu abangakholwayo. Kusukela ngalesa sikhathi uNoah eShumayela cabanga. Yes, Lord. Yes, Lord. Kuze kuzofika kuMoses. Kufika kubaprofeti uSamuel kuze kuyophuma kuMalakhi noma kuMalakhi. Ukholwa kuletha ukuphondisa. Kaphinde futhi kuzoshumela umprofeti omkhulu nabo bonke uJohane. Amen. Abafuna ukukholwa lethu hayi bamnquma ikhanda uJohane umbhaphatisi. Yini? Ukukholwa kukho. So incwadi yini? Hallelujah. Hallelujah. 64. Hallelujah. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa ngokuba uJesu wazi kwasekuqaleni. Yini njalo ukuthi azi konke uJesu Kristu. Wazi konke. Jesu Kristu wazi konke. Wayazi ukuthi uJuda Iscariot uzomkhaphela amdayise. Wayazi. Kodwa wamkhetha wambeka labafundi bakhe. Khona uzogcwalisa inkanuko zikaSathane. uJesu Kristu wazi konke. Wayazi ukuthi uyahamba ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Amen. Wayazi ukuthi bazomlengisa esiphambanweni. Amen. Wayazi ukuthi ke bazomkhumula impahla zakhe bashukoniselane ngazo. Yes, Lord. Amen. Wayazi konke njengoba azi namanje ukuthi abanye baba bafuna ukukholwa. Yes, Lord. So akuyona ufunda le ncwadi. Hallelujah. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu. Ngifuna verse 64. 64. Kepha bakhona abanye phakathi kwenu abangakholwa ngokuba uJesu wazi kwasekuqaleni ukuthi ngobani abangakholwa nokuba ngubani oza kumkhaphela. Ngokuthi ubani futhi oza kumkhaphela. Mesiqhubeka ithini? Wayesethi kungenxa yalokho ngithe kini akakho ongeza kimi uma engakuphiwe ngubaba. Akekho ongeza kuKristu uma engaphiwanga ubani? Ngubaba. So umuntu oza kuJesu Kristu lo ngithe u63 awufundanga 63. Hallelujah. U63 iwona bengufuna exactly. Ngumoya ophilisayo. U63 ubizilwa ngofunda. Hallelujah. Umoya ophilisayo. Inyama ayisizi lutho. Inyama ayinayo profit. Ayinanzuzo inyama, kodwa yini ephilisayo? Amazwi engiwakhulume kini. Yini ephilisayo? Ngumoya ophilisayo. Inyama
ayisizi lutho. Inyama ayisizi lutho bese ithini emva kwalokho? Amazwi engiwakhulume kini, Amazwi awakhulumile angumoya, ibona amazwi awumoya and ayini futhi angukuphila. yezwi indaba. Izwi lingumoya. Yes Lord. Hallelujah. Ngijayele ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Yes Lord. Yes Lord. Izwi lingumoya. Yes Lord. Ingakho bengamboni uNkulunkulu kodwa babona hambe kwincwadi ubatshela uma bengafuna ukuzwa bazofela ezonweni zabo mase emva kwalokho ubatshela ukuthi bangabakayihle noma bangakayise usathane bese uhambe bakhombisa ukuthi uJesu Kristu uze ngenkazimulo kayise. Yes Lord. Kwincwadi yamaHebheru chapter 1 verse 2 kodwa manje ngifuna uqale ngencwadi yaJohane lapha chapter 8 verse 41 34. Hallelujah. Yes sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko 8. Yes sir. Verse 43. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Nayo-ke lento lena ngeke ngikhuluma ngayo. Kwenziwa yini ukukhala ngalo Jesu Kristu? Yini ningayizwisisi inkulumo kaNkulunkulu? Hallelujah, glory to God. You understand? Ukuthi kubekiwe kusobala ukuthi angifuni ukuzwisisa. Ngikhuluma ngabafundisi abakhulu azolima ukukhuluma levangeli bathi hayi akusashunyelwa kanjalo uyahlambalaza. Uhlambalaza kanjani? Kuwona ohlambalazayo. Yini iqiniso? Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Yini engeke bafuna ukuqamba amanga ngoba abazwisisi. Bafuna into ezozwakala kamnandi enhlizweni zabo. Ngokuba aninakuzwa izwi lami. Ngokuba abafuni ukuzwa izwi kaNkulunkulu. Nina ningabakayihlo. Ngalokho ke Nina ningabakayihlo uSathane. nina ningabakayihlo. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Hamba uye kwincwadi yaIsaya chapter 30 verse 9 ukuthi yindaba bebe ngabakayihlo uSathane uthi nina ningabakayihlo uSathane. Hallelujah. Zonke le ncwadi engizibizayo ngizophinde ngibuyele le ncwadi yamaHebheru ngichazele ukuthi ngithini. Amen. Isaiah chapter 30 verse 9. Hallelujah. Ningabantwana abahlubukileyo. Nina ningabantwana abahlubukileyo. Abantwana abaqamba amanga. Ingane ezinamanga labafundisi banamanga bafundisa abantu bakaNkulunkulu babe namanga bashathi iBhayibheli baliphendule balenze inzuzo bafije izisu zabo. Ayikho enye into abayenza ngeBhayibheli. Abantwana abangathandi ukuzwa umthetho kaJehova. Abafuni. Abantwana abangafuni ukuzwa umthetho kaJehova yini enye? Bathi kubaboni. Yes sir. Ningabe nisabona. Abasafuna ababonisi babone noma baboni babone abasafuna ababishop bakhuluma iqiniso. Nakuba prophethi ningasiprofetheli. Bakhuluma nabaprofeti okuqinisekileyo. bakhuluma abaprofeti ukuthi abasafuna ukuzwa babulala abaprofeti ngoba basafuna ukuzwa iqiniso. Kepha khulumani kithina ukuthopha. Ngoba khulumani thina izinto ezimnandi ezisweet. Ni prophethe inkohliso. Angijayezwa bazifunela bona abantu laba esikhuluma ngabo. Amen. Ayikho into engekho eBhayibhelini ngeke uzucahle ngesithupha. Phambukani endleleni. Ingakho izwi laNkulunkulu kuthiwa linamandla liyaphila. Libukhali njengenkembe ebukhali macala onke. Lifana nomlilo liyashisa liyasika liyaphahlaza njengesando lishaye phansi imithi njengezembe empandeni liginqe phansi isono lesiveza sibe sobala ukuthi uyisoni and awunaqasha. Understand? So manje ke incwadi kaJohane isitshela ukuthi uNkulunkulu weza ekhanyeni kwanqaba. So nangale incwadi lade sifunda ukuthi uJesu Kristu nguNkulunkulu. Lapha ya kwincwadi yamaHebheru chapter 1 from verse 2, you can start from verse 1. Incwadi kumaHebheru isahluko sokuqala. Yes sir. uNkulunkulu Umnini mandla onke uJehova uSebawuthi esekhulumile endulo kokhokho. wakhuluma kokhokho Ngabaprofeti wathumela abaprofeti bakhe ukuthi bakhulume badlulise umyalezo kubantu bakhe ngamathuba amaningi. ngamahlandla amaningi ezama ukusindisa abantu.
nangezindlela eziningi wenza izibonakaliso ndlela zonke ukuthi afikise alethe umyalezo wakhe kubantu ukuze bahlale ekukholweni. ekugcineni Kodwa ke manje ekugcineni kwakho konke, kwale mihla yes sir, ukhulume manje inkinga ekugcineni usayakhuluma kuthina. Ukhulume ngobani? ngendodana ayimise Le ndodana le uyimisele ukuthi ibe indlalifa fanele ibe indlalifa yakho konke kwakho konke. yakho konke Yes indaba owadala ngayo futhi wadala ngayo futhi izwe yonke into ekhona eshini incwadi kaJohane yathi konke okukhona emhlabeni kukhona ngenxa yakhe. uNkulunkulu kuphela ongenza lokho. So uma esakha le ndodana uyakhelana kube ufundi yona ethi yona ithi ingukubengezela imake kufuneka ba-understand ukubengezela ukukhazimula. Hallelujah. Yes, Lord. Ingukukhazimula Yes, kwani Nkazimulo. Kwenkazimulo ingukubengezela kwenkazimulo iyacwebezela ikhanyisa yena ngokukhona bayo. Sibona uNkulunkulu kodwa sibona uNkulunkulu kodwa sibona indodana kodwa uNkulunkulu ukhazimula kuyona indodana. Njengoba yakhile uphila kuyona mekhazimula ukhazimula kuyona. Yes, Lord. Ngeke aza yakhe indodana angene kuyona aphinde yokhazimula eceleni. No, ngaba ngena uNkulunkulu engimkhonzayo lowo. Amen. Uthi wehlela kuyona Yes, Lord. wacwebezela kuyona Yes, Lord. wasekhazimula kuyona Yes, Lord. Yes, Lord. ngenkazimulo yakhe. Yes, Lord. Ifuze yena Ifuze bani? yena uqobo. Hallelujah, glory to God. Amen. Yona ifuze yena uqobo. Amen. Manje indodana iphila uNkulunkulu. Yes, Lord. uNkulunkulu uphila kwindodana. Yes, Lord. Bayinto eyi-1. Sho njalo Johana. Hallelujah. Bayinto eyi-1. Amen. Amen. Do you understand? Iphasa konke ngezwi Isakela konke ngezwi ngezwi lamandla ayo. ngezwi lamandla. Sekuyizwi lamandla ayo indodana ngokuba ke inikiwe ukuthi ibe inkosana ngokuba konke okukhona emhlabeni. Uma inkosana phela konke okwakho. Yes, Lord. Konke okwakho. And uma inkosana futhi utshela uNkulunkulu uqobo lwakhe. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono. Yona yasiyahlanza izono. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono. Njebe sisigezile izono zethu. Yahlala ngakosokunene somkhulu. La indaba la. Okay. Yes, Lord. Iqiniso liyafika emhlabeni. Yes, Lord. Lifika ngenkazimulo kaNkulunkulu. Yes, Lord. Bazitshela ukuthi babulele. Yes, Lord. Bathi babulele iqiniso. Liphinde livuke lithi no. Lithi ngizofika ngaphambili ngilindile. Iqiniso ikhona. Understand? Bathi babulala iqiniso. Yes, Lord. Lihambe iqiniso lifikele emgodini bakhombisa ukuthi hayi ngifakele emgodini. Umoya engcwele ulikhazimulisa iqiniso. Ulibuyisa iqiniso abalibone babafakaza bebekhona bekhethwe iqiniso abakholelwayo kwiqiniso. Bese iqiniso ke angimhlengi abuye. Amen. Angimhlengi abuye ngizogcwala kunini umoya weqiniso nani uzongena kunina. Yes, Lord. Kodwa ke bazongifika ngaphambili abangiphikayo. Amen. Ingakho ethi ke athi uJesu Kristu uma umuntu ezwa lamazwi ami engawalondi angimahluleli mina kodwa yizwi Yes, Lord. enganishumayela ekuyilona enakwahlulela kuphi egcineni. Yes, Lord. Egcineni ilo ngazikhona. Incwadi isambulo isahluko 20 verse 11. Yes sir. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi Isihlalo sabonakala ezulwini sobukhosi esikhulu esikhulu. Isihlalo sobukhosi ohlezi kuso ubuso bakhe ubuso bakhe babalekelwa yizulu nomhlaba. umhlaba sobhubhile. Akutholelwanga indawo. Sobhubhile umhlaba. Ingakho ke kungasekho umhlaba. Yes, Lord. Kungasekho lo mhlaba lo uzophela. Bese sibheka umhlaba omusha lapho ke kuyobe ngekho khona ulwandle. Kuyobe khona izulu elisha, iJerusalem elisha. Ilona leli sifunayo. Ngokuba umhlaba nezulu losiphila kona uyadlula uzosha ugoqo njengengubo endala kuphele ngawo. Understand? So manje na ke lo ke okhazimulayo isihlalo sisodwa sikhulu. Hallelujah. Sisodwa isihlalo esikhulu. Yes, Lord. Hallelujah. Leyo le. Yes, Lord. So manje na ke ngale kwincwadi kaJohane uphinde khona. Hallelujah. Manje uqala kaJohane. Yokuqala.
No, incwadi yoJohane isahluko sokuqala. Okay. Hallelujah. Ngifuna uqhubeke. Yes, Lord. Verse 6. Verse 6. Kwavela umuntu ethunyiwe Lo muntu uNkulunkulu. wavela ethunywe bani? nguNkulunkulu. uJohane umbhaphathizi esikhuluma ngaye. Igama lakhe linguJohane. Igama lakhe uJohane. Lowo wezela. Lowo into izele ubufakazi kuphela. Ingakho ekhuluma ukuthi ke mina angiyena uKristu. Kodwa lo ozemva kwami icashulo zakhe, intambo zakhe angeke ngikwazi ukuyiqaqa noma amasende lakhe angeke ngikwazi ukuqaqa. Ukuba afakaze ngokukhanya. Ukuze yena awufakazi ngokukhanya ngokuba ilalela. Mekuthiwa uzofakaza ngokukhanya ufike abazali uJesu Kristu abakaze babonana. Nhlobo. Abakaze babonana uJesu Kristu. Kodwa umoya ongcwele umtshela ukuthi ke lowo umoya oyokwehlela kuyena uyena. Yes Lord. Wathi beqhamuka uJesu Kristu washo uJohane wamthakasela. Yes Lord. Yes Lord. Wamthakasela. Yes Lord. Thembe semthakaselile wase sembhaphathisile wehla umoya. Wehlela kwindodana. Yes Lord. Wehla umoya ongcwele. Hallelujah. So yena manje kaNtshumayelo ebhaphathisa abantu bekholwa abantu kodwa yena ube ngekona ukukhanya kodwa uzoba ufakazi wokukhanya ngokuba bese kufika ukukhanya yena uthi ke kwincwadi ka chapter ngifuna incwadi kaJohane chapter 3. Chapter 3. Hallelujah. Ngifuna ngizokutshela manje chapter 3 ngifuna from verse 22. Hallelujah. Yes, sir. Incwadi ngokaJohane isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 22. Ngasemva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya. Yes sir. Wahlala khona nabo. Yes sir. Wabhaphathisa naye uJohane wayebhaphathisa enoni eduze. uJohane uyabhaphathisa ngale uJesu Kristu uyabhaphathisa ngala. So bengimsebenzi ofanayo. Mase athi uJohane lapha kuyona lencwadi le kaNtuzana kaJohane chapter 3 verse 29 athi kuze kuphuma lapha ku verse 30. Yes Lord. Onomlobokazi ungumyeni kepha umhlobo womyeni omiyo emuzwa uthokoza nokuthokoza. No, start up verse 25. Hallelujah. No, starting from verse 23 or khehla kancane angifuni izwakale khona bezoswa. Amen. Naye uJohane wayebhaphathisa enoni eduze nesalimi. Yes sir. Ngokuba amanzi ayemaningi lapho beza babhaphathiswa ngokuba uJohane wayengakafakwa etilongweni. Ngoba wayengakobosha wayesaqhubha umsebenzi. Kwase kuvela ukuphikisana phakathi kwabafundi. So abafundi ngeke ukuthi babone izinto ezenziwa uJesu Kristu. Yes Lord. Nabafundi bakhe nangapha uJohane nabafundi bakhe. So sekhona impikiswano ekhona manje ngongaqondi kodwa manje kufanele bambuleleke umprofeti uJohane uzobambulela wathini. Kwase kuvela ukuphikisana phakathi kwabafundi bakaJohane. Yes sir. NabaJuda ngokuhlambulula. Basebeza kuJohane bathi kuye, Rabi, lowo owayenawe phesheya kweJordani. Lowo owayenawe mbhaphathisa ngaphesheya kweJordani. Owamfakazelayo. Wanjani? Owamfakazelayo. Hallelujah, glory to God. Johane wamfakazela. Bheka uyabhaphathisa. Manje yena usiyabhaphathisa. Bonke beza kuye. Bonke beza kubani? Beza kuye. Ngokuba uyena manje ongukukhanya. Uyena lo uJohane umfakazele. uJohane ulethe ubufakazi ukuzofakazela yena lo ambhaphathisa. Yes Lord. uJohane waphendula wathi uJesu ngale usenza umsebenzi ngaphezulu kwaJohane. Ngokuba lalela sokuvezela futhi ukuthi uJesu Kristu wenza umsebenzi ngaphezulu kwaJohane. Incwadi ithi ke bonke abantu beza kuyena. So emva kwalokho besithini? uJohane waphendula wathi umuntu angelwamukele lutho. Umuntu ngeke azamukele lutho uma kungasona isipho esiqhamuka ngaphezulu. Uma engaluphiwanga luvela ezulwini. You understand? So umuntu oshumela iqiniso.
uma kuza abantu bezobhabhathiswa bevuma iqiniso ingoba bamukela uNkulunkulu abamukelanga mina abamukelanga mina no abamukelanga izibonakaliso zabo zokwenza amanga bamukele uNkulunkulu so umuntu oza kwizwi lenkosi uJesu Kristu azohamba nathi ukuthi siye ekukhanyeni siphile ekukhanyeni ingoba kubizwa uNkulunkulu ukuba sezibonakaliso zamanga ngabe sesiduma umhlaba wonke ngokuba yini sifuna ubukisa kodwa ngoba sikhuluma iqiniso la kuthina kuzoza abantu ababizwa ubani umoya oyingcwele nina ngokwenu niyangifakazela ukuba ngathi ngofakazi ukuthi yena wafakaza wakhuluma angisiye uKristu wathi yena kayena uKristu wazihlolela ngomlomo wakhe kodwa ngithunyiwe kodwa manje yena incwadi kuJohane chapter 1 ithe wayethunyiwe ngaphambi kwakhe yena uhamba ngakuphi ngaphambi kwakhe so ngesikhathi uJohane kufika ingilosi babakhe ifika kuqala before ihambe iye kuMaria uJohane ngenyanga ezu6 ungaphambili kaJesu yes Lord hallelujah you understand so uma sebezalwa ababonani ngokuba uJohane naye wathatha wayofihlwa ehlane ngenxa yokuthi uHerod wayefuna ukubulala uJesu Kristu so ngesikhathi uJohane ebhabhathisa noma ethula ubufakazi ngokuba yena uthunyiwe ngokukamoya uyamazi uJesu Kristu kodwa ngokwenyama kamazi hallelujah so manje nake la uthi yena akasiyi uKristu obatshela bawufakazi kodwa yena ulethe ukuthi azobona ubufakazi athula ubufakazi obukuKristu yayizwa lento le chapter 3 verse 27 verse 28 nina ngokwenu niyangifakazela ukuba ngathi angisiyo uKristu mina yes sir kodwa ngithunyiwe ngaphambi kwakhe yepha ngithunyiwe ngaphambi kwakhe onomlobokazi lowo onomlobokazi ungumyeni uyena ungumyeni kepha umhlobo womyeni kepha yena uJohn umhlobo womyeni omiyo emuzwa umile uyabuzwa kanye nalabo abahamba naye abangabafundi bakhe uJesu Kristu abanye bahlubuka kuyena uJohane umbhaphathisi emva kokuthi kubhaphathisiwe uJesu Kristu bamlandela uthokoza ngokuthokoza ngezwi lomyeni ujabuliswa yizwi kabani lomyeni uJesu Kristu uyena mnini webandla uyena myeni ibandla lingumfazi kaJesu Kristu lentokozo yami isiphelele ngizwe naye uyasifakazela ukuthi yena manje segcwele ngobufakazi uyajabulile ngokuba usembonile lo abezothula ubufakazi ngaye umele ukukhula nayo-ke indaba-ke la uthi yena umelwe ukukhula yena kufanele yena akhule uJesu Kristu nginciphe mina yena uJohane bese yancipha ngokuba usabuthulile ubufakazi eqedile sekumele manje ahlale phansi asonge izandla uJesu Kristu aqhubeke nokuthi-ke ovela phezulu uphezulu kwakho konke so njengoba ethi ovela phezulu uJesu Kristu uvela phezulu uphezu kwakho konke bese siveza ukuthi uJesu Kristu wenza imisebenzi eminingi ngaphezu kwaJohane incwadi kaJohane chapter 4 from verse 1 kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuba uJesu wenza abafundi ebabhaphathisa abaningi kunoJohane uJesu wenza njani kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile ukuba uJesu Kristu ezwa uyena inkosi abaFarisi sebezwile ukuthi yena wenza umsebenzi omkhulu kunoJohane kodwa kungeyena uqobo lakhe kungobani abafundi ebabhaphathizwa abaningi kunoJohane awufunda uyifunda umqondo kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bezwile yes sir ukuba uJesu wenza abafundi ebabhaphathisa abaningi kunoJohane yes sir ingani uJesu uqobo kabhaphathisanga kodwa kwakubhaphathiswa abafundi bakhe uJesu wenza umsebenzi omkhulu ngaphezu kwaJohane wabhaphathisa abantu kodwa hayi yena abafundi bakhe yena ushumayela ivangeli abantu bayakholwa abantu bese bafundi bakhe bafakane emanzini babhaphathiswe you understand so mebe babhaphathiswa abantu hambe kwincwadi kaPeter yokuqala
ngifuna uqale from verse 13. Incwadi yokuqala yompostoli uPetro. Starting from verse 12. Isahluko sokuqala verse 12. Yes, sir. Abambulelwe ukuba bangazikhonzi bona. Angithi izindaba Yes, uthi Jesu Kristu uzoshumayela ivangeli. Yes, Lord. Ushumayela ivangeli ukuthi abantu abambulelwe, Yes, Lord. ukuthi abantu bangazikhonzi bona, bathande izwe Yes, Lord. kakhulu, balahlekele ukuphila kwabo okuphakade, Amen. bakholwa izwi, Yes, Lord. bambulelwa, bakholwa izwi. Siyanibhulela ngemibhalo ukuze wena ukholwe izwi, hayi umhlengi. Amen. Fana ukholwe izwi ngokuba uNkulunkulu ukhuluma nawe, akakhulumi nomunye umuntu. No. Yes, Lord. uNkulunkulu ukhuluma nawe ngezwi. Amen. Uyabazi engabakhe kusho umbhalo. Yes, Lord. Ingakho singakhathazeki ukuthi sishumayela kubantu abangaki. Uma kuthi izwi lifikile wena waliphika, wena usahlulele wena. Yes, Lord. Uma ulamkelile nakhona wena uzisindisile. Amen. Abambulelwe ukuba bangazikhonzi bona, kepha nina ngalezo zinto enishunyayezwa zona Yes, sir. manje ngabanishumayezayo ivangeli ngomoya ongcwele. Ivangeli silishumayela Yes, Lord. ngomoya onjani? Ongcwele Asilishumayeli nje ngomoya kaMhlengi noma umoya kaShembe. Othunywe. Umoya oyingcwele oqhamuka kuphi? othunywe evela ezulwini. Jesu Kristu lowo. uJesu Kristu lowo othi yena uqhamuka ezulwini. Izwi liqhamuka ngaye. Lezo sishumayelayo sishumayela uJesu Kristu. Izinto ezizifisayo izingilosi ukuzibona. Yayizolo nto le ingilosi sifisa ukubona yonke lomsebenzi. Amen. Amen. Qhubeka. Ubufakazi gcwele. Amen. Fakazi gcwele. Amen. Fakazi bugcwele incwadi. Phela nje wena Amen. udinga ukuthi uzehlise, uvume ukuthi awazi lutho empty. Yes, Lord. Bese ke utshela umoya ingcwele, umcele unxuse ukuthi angibulele Yes, Lord. ukuze wena kuzoba khona ukuqonda kuwe, uhambe ngokuqonda, wazi ukuthi usindiswe ini, Yes, Lord. ukholelwa ini. Yes, Lord. Ukuba ke umvuzo wakho awukho emhlabeni. Ithi inyama ayinanzuzo, Yes, Lord. kodwa amazwi angikhuluma kumina angumoya and angukuphila. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngalokho zibopheni izinkalo Manje ke bophana izinkalo zenu, zengqondo zenu. izinkalo zezingqondo zenu. Yes, Lord. Kusho manje kufanele kugcwala ukuhlala nokuqonda nokulunga Yes, Lord. nolwazi lukaNkulunkulu. Inkazimulo kaNkulunkulu iphile kuwena. Nizithibe. Bese uyazithoba, ngisho izinto engikhuluma ngayo iyalandela. Yes, Lord. Uzithobe, uzithibe. Nithembe ngokupheleleyo. Bese uhlala ngokuthemba okupheleleyo. Uyakholwa ngokupheleleyo ngokuba ke ukukholwa kuvela ngezwi, izwi likaNkulunkulu. Ngaphandle kwezwi ngeke kuze kube khona ukukholwa kuwena. Amen. Nithembe ngokupheleleyo umusa eniza kuwabelwa Yes, sir. ekwambulweni kukaJesu Kristu. Yezwi indaba ulethiwe usazokwambulwa nimbona nina eseza ngenkazimulo yakhe noma inkazimulo kayise. Yes, Lord. Qhubeka. Njengabantwana abalalelayo. Njengabantwana abalalelayo Ningalingisi. yabona ke manje siyacacisela ukuthi uyakholwa isincwadi ungalingisi Izinkanuko zakuqala. izinkanuko kusho ukuthi bese ukholiwe wasindiswa usukhishiwe kulezi zinto lezi ekuthiwa phuma kuzona inkanuko zenyama ekuyizona ezikulahlisekela ngokukholwa nangokusindiswa. Amen. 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 Usukhishiwe nokungazi ube isifula sekungenile ukukhanya kuwena wamkela ususindisiwe. Amen. Njengabantwana abalalelayo. Yes, sir. Ningalingisi izinkanuko zakuqala Ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. ekutheni libe izivula. Biliqala belizivula nami ngangisilima. Yes. Ngangisivula ngenza yonke into ubule ubulima nokungcola namanyala. Amen. Kodwa njengowanibizayo Kepha lowo osibizile engcwele. yena unjani? Engcwele. Lowo osibizile ungcwele.
manibe ngcwele nathi nani simelwe ukuba ngcwele ekuhambeni konke ekuhambeni konke, hayi ukuthi mhlambe ekuhambeni kokunye okuhambayo, konke ukuhamba kwakho fanele ube ngcwele. Yes Lord. Konke Yes Lord. hamba kwakho ngokuba kulotshiwe ngokuba ukuthi kubhalwe phansi ebhalweni manibe ukuthi ngcwele thina kusifanele ukuba njani, manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. yezwa loo nto le Yes Lord. uyazambula Yes Lord. Yes Lord. ukuthi yena ungcwele, ubhalwe phansi ukuthi mina ngingcwele nani niyakuba ngcwele. Yes Lord. Siphile ngokuba ngcwele sibe msulwa phambi kwakhe, singabi nasihla nambimbi. Nambimbi. Hallelujah. Ngokuba uma ebuya ezococa ibandla lakhe ufuna ukulibona nje limsulwa, ligeziwe ngesigezo samanzi ngezwi. Yes Lord. Do you understand? Yes Lord. So uma ususindisiwe, hambe kwincwadi yakho Petru chapter 2. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaPetru chapter 2. Amen. Ngifuna ungiqalele lapha kuverse 21. Hallelujah. Ngokuba nabizelwa khona lokho, Ngokuba thina sibizelwe ubungcwele, ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu. lalela ima ngikutshele lento kaKristu. uKristu Yes Lord. uzele kubantu ukuzobafundisa iqiniso. Yes Lord. Ufele ukuthi usitshela iqiniso. Yes Lord. uKristu akafelanga enye into. Yes Lord. Ufele ukuthi afundise abantu iqiniso. Yes Lord. Abantu balinqaba iqiniso, bakhetha ukumbulala ngoba balifuna iqiniso. Njengoba namanje sishumela le gospel eshunyelwa uKristu yeqiniso, abantu abayifuni le gospel yeqiniso. Amen. Amen. Yingakho bethi Hallelujah. iyahlambalaza ngokuba iyabambula ubunqunu babo nokungcola kwabo. Bebizelwe eqondisweni, waze wahlupheka uKristu, azange azabe nenkinga efela iqiniso. Nami ngeke ngize ngibe nayo inkinga uma ngifela iqiniso, ngokuba ke ngifele ubulungiswa. Anginandaba noma ngabe kuthiwa ngifuka njani, kodwa ke uma ngifele kuKristu oyindlela neqiniso nokuphila okuphakade, anginankinga. Ungangizonda ukhulume ngami uhlebe wenze konke ukungcola, but ngizohlala kuphi? kuKristu, isisekelo seqiniso. Do you understand? Hallelujah. So uthini verse 21? Ngokuba nabizelwa khona lokho, Sabizelwa khona lokho ngokuba uKristu wahlushwa ngenxa yenu, ngenxa yenu ukuthi alilungise, emishiyela isibonelo sokuba nilandele ezinyathelweni zakhe. cabanga-ke ngokuba usiniyele leyo ngisho lento uJesu Kristu ayikho into ayizelela, uzokushiyela isibonelo ukuthi thina sihambe endleleni le ahambe kuyona. Amen. Athi ayikunzima nje ukubona ukuthi ungafana uJesu. Yini engakuhlula? Yini enzima? Hallelujah. Yini enzima ekutheni ube ngcwele? Uye ukukhohlakala. Amen. Amen. Uma ukwazi ukukhohlakala usho ukuthi ungakwazi nokubukeka. Yes Lord. Yes Lord. Ungazikhohlisi. Ungazenzi isilima. Amen. Amen. Hallelujah. Ungazenzi isilima. Amen. You understand? Amen. Hamba ungiphi incwadi, kunencwadi kaJakobe le khona ngifuna ungifundele khona ngithi chapter 1 ufuna ungifundele uverse 22. Sibatshele iqiniso incwadi yaJakobe chapter 1 verse 22. Mise yaphindwa kuyo uqhubeka ngalesivale. Yibani ngabalenzi, yibani ngabalenza izwi, asibe ngabayini? yibani ngabalenza izwi, Thina sibe ngabantu abenza izwi, umyalelo lo. ningabi ngabalizwayo, Singabe kuphela. Hallelujah, glory to God. You understand? Uthi uyalizwa izwi kodwa manje kunzima ukuthi akufele. nizikhohlisa, Wenzani? nizikhohlisa. La nje ngifuna kuphela. Ngiyazikhohlisa. Hallelujah. Ngeke uthi uyakholwa ungafuni ukwenza izwi. Fanele ulenze. Ukholwa kanjalo ukuthi ulenze. Ngoba ukholwa kwakho kufakazelwa izenzo. Ngoba ungafuni ukulenza izwi uthi uyakholwa, uyazikhohlisa. Uyazikhohlisa. Qhubeka lapha kwincwadi yaPetru. Ngifuna verse 23. Hallelujah. Noma starting from verse 22. Hallelujah.
ongenzanga isono yena akasenzanga isono uKristu akafunyananga nankohliso futhi emlonyeni akatholakala wakhe enokungcola emlomeni wakhe owathi ethukwa bathi bemthuka akaphindisanga athuke leyo lonto le ubulungiswa lo ehlushwa akasongelanga noma sebemhlupha azange azasonge kepha wakunikela kuye owahlulela ngokulunga yena wanikela ukuphila kwakhe kulowo owahlulela ngokulunga ingakho ethi-ke inyama indodana esiphambanweni ithi uNkulunkulu ngiyawunikela umphefumulo wami ezandleni zakho ngiyawunikela athi Nkosi bathethelele abakwazi abakwenzayo inyama ngeke yenze lutho ngokwayo ningangikhaleli izikhaleleni nina nesizukulwane senu ngokuba kuyofika isikhathi nelithi khona-ke iy'ntaba ziwele kunina zinifihle haleluya Nkosi bathethelele banike umusa babone umkhulu bakho beze kukhanyeni ingaze kuvalwe iminyango yomusa siyanxusela ngegama likaJesu Kristu uNkulunkulu wethu okuphakathi inkosi yamakhosi alikho elinye igama elikhona ngaphandle kwegama likaJesu Kristu esimelwe ukuthi silazi silivume siliqonde iqiniso kuphela eliyokwenza ukuthi uze kuKristu uma likhona iqiniso kwena ngaphakathi wena uyomamukela uNkulunkulu uma lingekho iqiniso ngeke uzumamukela uKristu uzofuna ukufanisa uKristu nazo zonke lezi zinkolo ezigcwele emhlabeni ezikhohlisa abantu ngezinto eziphathekayo ingakho abantu bangafunda ukuthi baye emasontweni ngoba emasontweni kugcwele abafundisi bamanga gcwele ikhohlakala haleluya so manje siyabiza ukuthi uyena ungwini ayimphostoli haleluya incwadi kumaHebheru isahluko sesithathu verse 1 yebo ngakho-ke bazalwane bami abathandekayo bazalwane bami abangcwele yes sir ekuhlanganyeleni ukubizwa kwasezulwini ukubizwa kwakuphi kwasezulwini waye bebizela ey'ntweni ezirong ukuthi-ke nibe nemali nifuthwe ngamadumu nidliswe inyoka nidliswe utshani akubona ubizo kwasezulwini lo ubizo likasathane haleluya ubizo likasathane lo glory to God qaphelani umpostoli nompristi omkhulu wesivumo sethu uma sivuma ungumpristi ungumpostoli uyena kuphela ophethe aphinde futhi kuyona lencwadi yaPetru lapha kwisahluko sesibili ngasekugcineni athi-ke ngifundele incwadi yokuqala kaPetru haleluya verse 25 angithi uyibambe lamaHebheru sifuna ukubavezela ukuthi uJesu Kristu uyikho konke incwadi kaPetru yokuqala sahluko 1 verse 25 haleluya verse 25 haleluya yilo lelizwi levangeli elishunyayelwa kinina verse 25 le yes Lord yilo lelizwi ungiphe ulomnuzana chapter 2 verse 25 haleluya ngokuba besinjengeziwula ezidukileyo incwadi yokuqala kaPetru ngithi sahluko sesibili verse 25 ngokuba beninjengezimvu ezidukileyo besifana nezimvu ezidukileyo kodwa manje kepha manje seniphendukele kumalusi siphendukele kumalusi umbonisi umbhishophi wemiphefumulo yobani yenu imphefumulo yethu besithini ngale ncwadi yabaHebheru haleluya chapter 3 uyini haleluya verse 1 umpostoli nompristi omkhulu aphinde futhi abe umbonisi umbhishophi yes Lord wesivumo sethu uJesu sisho sikaMelchizedek yes Lord ungumpristi omkhulu yes Lord uhleli ngakwesokunene kaNkulunkulu yes Lord iqiniso elimsulwa
engasoze laguquka likulindile ezulwini. Yes, Lord. Ulindwa iqiniso. Uma uphila ngeqiniso ufela eqinisweni ngithola ukuphila okuphakade. Uma uphila ngamanga nangobumnyama nendlela zakhe ezingcolile umphefumulo wakho ungcolile. Iqiniso likulindile ngoba ufuna ukulamukela emhlabeni. Hallelujah. Yonke lento eniyenzayo emhlabeni ephambene neqiniso. Amen. Angikhathali noma ngabe umahluleli noma ngabe upresident noma ngabe uyistar noma ngabe uyini. Amen. Iqiniso lithi ke wonke umuntu ufuna kabe ngcwele, ahlulele ngokungcwele, aphile ngokungcwele, ahambe emgcweleni, kungasali lutho ngaphandle. You understand? Ngalokho njengokusho kukamoya ongcwele ukuthi Njengoba kukhulume umoya ongcwele wathini? namuhla Namhlanje uma nilizwa izwi lakhe uma nizwa izwi lakhe. ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Amen. Amen. So, izwi leqiniso liphumile. Lihleli. iBhayibheli izwi leqiniso akhathandi noma ngabe awuthandi noma ngabe uyathanda. iBhayibheli izwi leqiniso likhuluma iqiniso kuphela. Hallelujah. Ngakho mina ngikholelwa kulona ngoba ngikholelwa eqinisweni lePhilippi God. Ngiyakholelwa kwiqiniso. Yonke into elikhulumayo iqinisile. Hallelujah. Hallelujah. Ayikho into engathi ngifuna ukuyisola. Nope. Uma unombuzo Amen. usifonele. Yes, Lord. Usendele imessage. Yes, Lord. Usendele email. Yes, Lord. Hallelujah. Bhale kwi-comment. Amen. Uma unombuzo noma ufuna ukugxeka lungile letha. Send WhatsApp. Hallelujah. Sifuna ukuyifunda bese siyaphendula ngale iBhayibheli ngencwadi yeqiniso. Asikhulumi ukwazi kwethu. Yes, Lord. Sikhuluma iqiniso. Hallelujah. Ingakho ke wathi uPetru esekhulumile nabo Hallelujah. kwincwadi yeZenza hlobo sesibili verse 38. Amen. uPetru wayesethi uPetru wayesethi phendukani, isikhathi ukuthi niphenduke nibuyele eqinisweni. phendukani, Umoya weqiniso ufuneka uvulele indawo empilweni zenu nasey'nhliziyweni zenu niphile ngawo. phendukani, Iyeke ukuba izoni ngamalengiso. phendukani, Ukuba nani izongena ngamalengiso esihogweni. phendukani, So isikhathi sokuthi uphenduke manje. phendukani, Imfundiso amanga phenduka. phendukani, Ifebe mahosha sidakwa. phendukani, Amanga. phendukani, Bingi sitabane. phendukani, Nonke. phendukani, yilowo nalowo abhaphathizwe, Bese uphendukile ngeke uvele uhlale ekhaya kufuneka ubhabhathiswe. abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu, Lingekuphela igama uzobhabhathiswa ngalo likaJesu Kristu. egameni likaJesu Kristu Phela kukho kuthethelelwa kwezono ukuze zenu, zonke lezo zakho zenzile onazo ophila kuzona zithethelelwe. kukho kuthethelelwa kwezono zenu, khona Yobe niyakwamukeliswa sonikwa isiphiwo sikamoya engcwele. isiphiwo sikamoya oyingcwele, Ngoba lesithembiso ngokuba isithembiso ngesenu. singofakazi, ngikhuluma nje ngofakazi. Hallelujah. So ingakho ngithi iqinisile iBhayibheli, umoya engcwele uyawunikwa uma nje wena uzohlala eqinisweni. Nesabantwana benu, esabo bonke abakude, Lesithembiso esami, Yes, Lord. esakho, esabakude, esabantwana bakho, esesizukulwane, esaba bonke abakude, abamhlophe, abamnyama, abayela, abablue, aba-orange, abayonke uhlobo, ngokuba incwadi ithi sonke singabakayise munye u-Adamu. Yes, Lord. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. So angithi yazi uthini? Yes, Lord. Eyakubabiza. Yes, Lord. Izwi liphumile Yes, Lord. liyamemeza. Yes, Lord. Ingakho ememeza ehlane. Yes, Lord. Labo ababiziwe basabelayo abeze emcimbini. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. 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 You understand? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. Wafakaza nangamanye amazwi, Hallelujah. Hallelujah. wabayala Hallelujah. wathi, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. Praise God. zisindiseni kulesi sizukulwane Manje siphambeneyo, ukuthi wena zisindise. zisindiseni kulesi sizukulwane siphambeneyo, Zisindise ke sizukulwane lesi esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwane siphambeneyo. Yenza indaba. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyalibonga izwi lakho elungumlilo ohangulayo, liyasiqondisa njengamanje iqiniso. Siyawubonga umoya ongcwele, siyakubonga umoya ongcwele ngoba wena uza neqiniso, ungumoya wokulunga. Izwi lakho Nkosi manje silungise, lulungise bonke baba abalamukelayo njengamanje
wena uyangqongqoza uthi umuntu uma evula uyakungena uhlale naye ube inkosi kuye. Baba, bonke-ke laba abalamukelayo izwi lakho bagcine inkosi baze bangene emanzini, laba sebephendukile abavumayo ukuthi wena ungumoya weqiniso, wena unguKristu inkosi yethu. Siyakubonga Baba manje naphakade, amen. Amen. Sibonge bazalwane. Kulabo abaphendukayo abafuna ukubhaphathiswa nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, sizoshiya imininingwane ngakho konke okumele ukwenze ukuze ukwazi ukuthi usithinte, sixhumane, senze kufanele sikwenze ngamandla nangentando kaNkulunkulu. Yes Lord. Amen. Amen. Sheshisa-ke mzalwane, sheshisa mkwethu, sheshisa dadewethu, sisomdala usheshisa, uthatha ipeni ubhale phansi ukuze soba nokuxhumana, usheshe ubhabhadiswe, ngaze isitha siyisuse imbewu etsitshaliwe njengamanje kuwena. Ngiyayishiya inamba ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba 066 566 9245. Ne-email address ngizoyishiya kubo bonke abafuna ukubhabhadiswa nabanemibuzo nabafuna ukuqonda imbhalo. I-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address, bhala izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Intshumayelo ziyatholakala zonke ngokuphelela kwazo ku-YouTube. Uzokwazi ukuthi uyithole, usherishe, ukwazi ukusubscribe, uyilalele, uyisindise. Ku-YouTube uyathapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukusubscribe, ulalele intshumayelo. Ngizophinda ku-YouTube uyathapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzokwazi ukusubscribe, uyithole intshumayelo, usherishe nakwabanye obathandayo ukuze bezozwa intshumayelo. Ungagcini ukulalela wedwa, kodwa izwi inkosi uJesu uvumile lihambe ivangeli elihle. Siyatholakala-ke na ku-Instagram. Ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha, usende nama-DM. Ku-Instagram ngiyaphinda uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukufollowisha nokuthi usende ama-DM. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, umusa nothando neqiniso elivela kuJesu Kristu namanzi agobhozayo njengemifula eziswini zalabo abaphuzayo nabamukela isipho sikamoya weqiniso esiqhuma ngaphezulu. Sithi-ke inkosi imgcine, inkosi inilonde, namazwi kanjalo kaNkulunkulu alondwe. Sihlale ngokukholwa, siphile singagudluki, silinde isikhathi sokubuya kwenkosi yethu izokwahlulela umhlaba. Sithi-ke asibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile.